sizosala nobani abasodwa. So akekho umuntu oqualify uworship, akekho umuntu oqualify ukusharisha, akekho umuntu oqualify ukushumayela. Kufanele kushuthi wenze konke wena worship, uasharisha ushumayela. Sizabona lapho. Yibo Jesu angizelanga abangayithi ngizele zona lezi zinto ezigulayo. And manje ngenze inkinga ngiphinde ngigcobe zona lezi zinto ezigulayo. Kodwa kufanele ihlale nabo ukugula, fanele iva nekisho. Are we together bazalwane? Sengisho nani bandla. Uma nibona lapha kusebenza abaphambili sekukhona amaphutha athile engawabona ngomuso. Ningabashayi, ningabakhandi namathi. Nazi ukuthi uNkulunkulu usebenza bona lapha. Abekho abanye abazotholakala abaperfect. Hallelujah. So that is why ngisho nabasebenzayo kufanele bakhuleke. Nami ningikhulekele ngoba into ebulala abafundisi abaningi ukuthi to present themselves njengabantu abasupernatural abangathinteki abangeke bethintwe yisona. Ilona ebulala abafundisi yona. Nabazona bazi ukuthi hawu baba is very clean. Ura ngikhulekele khona eseclean. Yiko phela kuthiwa kukhulekana ukuze ningangeni. Akushiyi ukuthi usengene kulingweni, ngikhulekela ukuthi angangeni kulingweni. Nani sinikhulekela hayi ngoba sesazi ukuthi ningene kulingweni, sinikhulekela ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi ningase ningene kulingweni. Are we together bazalwane? Amabandla avaliwe ngenxa yokuthi isono singenile. Izono ezihlupha kakhulu abafundisi, number 1 iso lesi sexual immorality. You know, abafundisi nabashumayela and so forth. Number 2 isono sokuthanda imali. You know, the love of money is the root of evil. Isono sokuthanda imali ukuthi mahlezi ngiyacabanga manje uzoyenza kanjani manje. Oh, fanele ngifike ukuthi hayi abalethe hayi manje uNkulunkulu ungikhombisile ukuthi hayi yoza nikela 10,000 nikela lokho zonke lezi ikimu zemali. Isono leso esixake thina ingcebo kaNkulunkulu. Number 3 isono sepride. Usengigcotshwe kakhulu ngithandaza kwabantu phansi kuphenduka amatafula angisathinteki abanye abafundisi abagcotshiwe njengami. Lezo zona izindaba. Isono sokufebe, isono sokuthanda imali, isono sembangamo. Ilezi ke ababiziweyo ezibalandelayo zibathandele. Kufanele babaleke kuzo njengoJoseph. Uze umsebenzi kaNkulunkulu wakheke enhlambulweni. Hallelujah. Yingakho uDavid wayethi ngihlanze Nkosi ngesifiso phezulu. Wayengeke asho ukuthi ngihlanze ebehlile. Wayebona ukuthi akekho thina. Ethi Nkosi ungasusi umoya wakho kimi. Ngihlanze. Yingakho lo hlaba yathi ngihlanze emoyeni wami. Hallelujah. Funeka inhlanze. Ungahambi nokuqhuka. Namhlanje sizokhipha ameva namhlanje bafowethu. Ungahambi neqoba. Leli thumba ohamba nalo lizoqhuma vele liqume phambi kwabantu. Kanti ngabe siyali-attenda selifaka ama-antibiotics kusemanje ukuze kusheshe kuphele ngalo. Asibe ngenyawo. Ngizomethemba njalo mshini wami ngizoyibiza after call. Siyabonga ku-social media. Sale kahle ingane zakwethu. uNkulunkulu angisize nami kuphendukani. Umbuso kaNkulunkulu usosondele. Kufanele izakwami liphendukani. Yekani ukudaba, yekani ukufebe, yekani ukuthakatha, yekani imithi leni ifane engopeni, yekani nje yonke lento le. Yekani yonke into siyakuthanda, uNkulunkulu uyakuthanda. Asiqhamuke bafowethu.